la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mbukelo mangibingelele ngwamukele kusihlwa ngolehlanzi ngamashumi amabili nesikhombisa kuMfumfu akasibheke mbothi limi kanjani ngempela izulu okusho kwa South African Weather Service oqaphethe imboze ngamafizulu kulo lonke elihle kakhulu esilakhele ngaphandle nje kwezinye izindawo esimaphakathi ize kunjalo mbukeli shisele emafini izulu kulo lonke elihle kakhulu esilakhele akasibheke mbothi limi kanjani izulu ngokuma kwazo ifundazwe siqale nje kwisifundazwe sethu esihle ngempela sakhona lapha na Eastern Cape nakhona mbukeli imboze ngamafizulu njengoba bese ngishilo ize kunjalo mbukeli ehlile amaze ukushisa amakho lapha na koGrafa kuye u10 no16 Crackdog nakhona udouble fana ngaphathi kwakhe u10 no16 ehlile amaze ngokushisa zokuthi uqaphela ke kusasa mbukeli kwakukhona lapha eFree State nakhona imboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe amaze ngokushisa kwakhona lapha endaweni ezigosasolbhek ngaphathi kwakhe u11 siyofika lapha ku28 Verikoma ngaphathi kwakhe lapha u13 siyofika lapha ku31 ishisele emafini ke izulu manje njalo zokuthi uqaphela ke kusasa mbukeli kufunda sakhona lapha Western Cape imboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe aphe nje amaze ngakho ukushisa kwakhona lapha ku15 lapha kwakhe lapha u11 siyofika kuye u27 eCape Town siyofika kuCapital Galaxy nakhona mbukeli imboze ngamafizulu amaze ukushisa phakathi kwakhe u15 sofia lapha ku27 zokuqaphela ke Northern Cape mbukeni nakhona imboze ngamafizulu obheke nje amakhona lapha ku-Alexander Bay phakathi kwakhe u15 sofia ku21 zokuqaphela amakhona lapha kuKurumana phakathi kwakhe lapha u10 no31 ngiyabheka mbuke ukuthi limi kanjani nje izulu kusifundazwe sakhona lapha Northwest nakhona limboze ngamafu mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe lishisele emafini yize kunjalo obheke nje amaze ngakho ukushisa amakhona eMahikeng phakathi kwakhe lapha u16 lapha u33 zokuqaphela ke kusasa mbukeli makhona kwisifundazwe sakhona lapha eGauteng ukuthi limboze ngamafu nakhona izulu mbukeli obheke nje ku-Springs amaze ukushisa phakathi kwakhe lapha u14 sofia lapha ku32 Johannesburg phakathi kwakhe u12 no25 limeshisele emafini izulu manje njalo zokuqaphela kusasa mbukeli kwisifundazwe sakhona lapha eLimpopo mankusho ugcwala umlomo mbuthi kuso sonke nje ngempela isifundazwe lishisele emafini izulu kobilabila phakathi kwakhe u21 sofia ku35 Thabazimba phakathi kwakhe lapha u21 no37 Musina phakathi kwakhe u22 no38 yashisa ngempela izulu mali njalo sobusubuka ke kusasa ukuthi limi kanjani izulu mokhona eMpumalanga nakhona mankusho ugcwala umlomo ukuthi limboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe lishisele emafini koStandard ngaye lapha u16 no29 Middelburg akuye lapha u16 no30 eMalahleni nakhona udouble fana lashisa mbukeli izulu zobusuqaphela ke kusasa mokhona lapha kwaZulu Natal mankusho ugcwala umlomo ukuthi ehleleke amaze ukushisa mokhona kokuthathu akuye lapha u18 no15 koLady Smith phakathi kwakhe u10 sofia lapha ku26 eNewcastle phakathi kwakhe lapha u13 no29 mina ngithi kilinonke emakhaya Nkosi umusa